kuseyo chat. Lapho sizoqhubeka nezingxoxo zethu noAziwe. Lana ngikhuluma ngodade, umngane ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile ezibiza ngepositive influencer. Namuhla siphinde sibe noHombisa onguchwepheshe nomeluleki we-HIV phecelezi HIV Care and Support. Siyakwamukela Hombisa. Aziwe, ungake uthi ukwabelana nathi nabalaleli emakhaya ngohambo lwakho nemishanguzo. Ukuqale nini konke lokho? Konke kwaqala ngonyaka ka-2009. Ngangigula. Ilapho kwatholakala khona ukuthi nginegciwane le-HIV. Ubungana ngo-2009? Bengineminyaka nje 10. Iminyaka eyishumi neminye elandelayo yaba iminyaka enzima. Ngiyacabanga ukuthi ukuphuza imithi insuku zonke kungaba nezinselelo zakho. Kunini lapho othole ubunzima bokuthi uqhubeke nokuphuza imishanguzo? Ubunzima ngibuthole kakhulu uma sengisesikolweni samabanga aphakeme. Cishe ngonyaka ko-2016 kanje. Kwakunzima kakhulu futhi kungicasula ukuthi kufanele ngiphuze amaphilisi. Ikakhulukazi lapho makufanele ngiyovakashela umngani wami, ngilale khona noma siphuma sithatha uhambo oluthile nesikole. Ngiyonyonyoba-ke ngize ngiye ngasese ukuze ngikhiphe phela amaphilisi ami ngiphuze. Kuba nzima kakhulu futhi kunomthelelo omumbi. Kuyakhathaza ukuphuza amaphilisi nsuku zonke zokuphila kwakho. Yini yaba usizo kuwena ukuthi ukwazi ukudlula kulobu bunzima? Okwangisiza ukuthi ngidlule kulezo sikhathi esinzima kwaba lapho kufanele ngihlale phansi nami ngixoxe nami ukuthi ngiyazi ukuthi kufanele ngiphuze lamaphilisi ngenxa yalokho ngoba uma ngingawaphuza amaphilisi kuzokwenzeka into engingayifuni. Lokho ngizobe ngikwenzela mina. Kufanele ngizenzele lokho. Hombisa, kolwazi lakho, yesiphi isikhathi esilungele umuntu ukuthi aqale ukuphuza amaphilisi? Ngisoloko ngiwuphendula lo mbuzo ngigxile kumthethomgomo wezempilo. Ngonyaka ka-2016 kuSeptember 1, owayengumongameli wesizwe wakhipha umyalezo ukuthi wonke umuntu otholakala enasandulela gciwane lengculaza makaqalise imishanguzo ngaso sona leso sikhathi. Lokho kubizwa ngokuthi phecelezi universal test and treat. Yini yakwenza ukuthi uzikhethele ukugxila ekunakekelweni ngohlelo lwamaphilisi? Ukwamukela ukuthi nginegciwane lesandulela ngculaza. Kwangenza ngiyabambelela ekwelashweni kwami futhi ngazamukela ukuthi ngilo muntu engiyikho nalokho engiyikho kanye nokuzinakekela. Kwangicacela ukuthi kuzomela ngiphuze amaphilisi ami, ngizinakekele, ngibe nesikhathi sami ngedwa. Indaba ezinhle yezokuthi sikhona isixazululo. Uma sazi ngesimo sethu sikhona isixazululo eseyimishanguzo. Lokho kwenza kube lula kakhulu. Yebo, futhi sekulula kakhulu. Iphilisi elilodwa kuphela ngosuku. Iphilisi elilodwa? Iphilisi nje elilodwa. Lilodwa nje ngosuku. Uma ukhetha ukuphuza iphilisi lakho ngo-8 ebusuku, yibambe nje lapho ngo-8 ebusuku. Iyo Chats ididiyelwe iZoe Life, iSouth African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye ama-projects esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku info@zoe-life.co.za.